Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sokhuluma ngama-simple equations, ama-equations alula. Uyabona ke? Asicale-ke. Isibalo sethu sithi 7x ulingana no-14. Uyabona ke? Sengibhale phansi 7x ulingana no-14. I-equation yethu leyo. U7x singambhala futhi basuqaqisa kahle. Singambhala sithini? 7 ophindaphindwe ngo-x ulingana no-14. Singibhale phansi 7 ophindaphindwe ngo-x ulingana no-14. U-x uyini kulesibalo sethu? U-x ungakhona ukuzibalela ekhanda uthi u7 mawuphindaphinda ngo1 akakuneza u14. U7 mawuphindaphinda ngo2 ukuneza 14. Ingakho ku-x wethu kulesibalo sethu u2. Kodwa ke esikhathini esiningi uzothola ukuthi unesibalo esinzima ukudlula lesi ngoba leli sikulula ukwazile ukuthola u-x mobala ekhanda lakho. Kodwa ke kwezinye izibalo kuba nzimanyana. Ngizokutshengisa indlela ukwazi ukuthola i-variable wakho efana no-x ezibalweni ezinzima. Uyabona? Ngaphambi ukuthi sicale ithi ngicaciso ukuthi u7x kahle kahle why sithi u7 ophindaphindwe ngo-x. Simbhala kanjena ngoba basingathi u7 sibhale iphawu lethu lokuphindaphinda bese sibhala futhi omunye x. Kuyadidanisa kancane ngoba mobhala lesibalo ufaka iphawu lakho la ka-x kuyadidanisa ngoba kuzoba nabo x ababili. Angeke usazi ukuthi kahle kahle lo munye u-x uyiphawu noma uyi-variable kulesibalo lesi. Ingakho ke asilibhali iphawu la x. Masibona u7 aphambi kwa-x sesiyazi ukuthi kumele ukuthi u7 ophindaphindwe ngo-x. Enye indlela ungabeka ichashaza ukuze uzobonisa ukuthi saphindaphinda. Kodwa ke le ndlela le ayijwayelekanga. Ingakho ke indlela elula ejwayelekile futhi ubeka nje u7 nale variable phambi kwa leyo number leyo iphindaphinda kana. Awufaki iphawu uvela uzihlanganise zobabili njengaku 7x is equal to 14. Yabo? Kahle kahle u7x is equal to 14 kusho ukuthini? Kuyafana nokuthi sithini? Abo x abayi7 basinikeza u14. Yabo? Ngakho ngizobhala phansi ukuthi abo x abo1 2 3 4 5 6 7 basinikeza 14. Manje ke sengizoyenza isibonelo. Ngizosebenzisa isibonelo samatshe ay14 ukuze ngizotshengisa ukuthi u7x usinikeza 14 amatshe ay14. Ngizobhala ke amatshe ay14. Sothi 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 amatshe ay14. Uyabona ke kusho ukuthini? Abo x abayi7 basinikeza amatshe ay14. Ngibhala kanje khona uzobona ukuthi base sihlukanisa ngo7 senza kanjani. Yabona? Eke basithi 7x usinikeza 14. U7 kulesibonelo sethu sibiza i-coefficient. Uyi-coefficient ngoba ile number esiphindaphinda nge-variable. Yakhumbule i-variable u-x kulesibonelo sethu ile number ekwazi ukushintsha. Yabona ke esingayazi ukuthi isinikeza ini. U7 uyi-coefficient. Monesibonelo sinjena into ofanele uyenze ukuhlukanisa ngale coefficient. Kulesibonelo sethu bani u7. Masihlukanisa u7x ngo7 sosala ngo-x. Masihlukanisa u14 ngo7 sosala ngo2. Sesimtholile u-x wethu ukuthi usineza ngaki? Usineza 2. Thingibuyele kulesibonelo sethu eside ngizokubonisa ukuthi base sihlukanisa kahle kahle vele sithola u2. Uyabona? Kulesibonelo sethu esiphezulu sihlukanise ngo7. Anithi ngakho ke nala
sizohlukanisa ngayi7 futhi kuleli linye icala sikuhlukanise no7 futhi. Uyabona sothini? Sohlukanisa 1 2 3 4 5 6 7. Anithi nangapha futhi ngizohlukanisa ngayi7 ngenze kanjena ngizothi 1 2 3 4 5 6 7. Uyabona ke sengihlukanise ngayi7 ngapha nangale kwelinye icala ngihlukanise ngayi7. Mase ngenzeka sona ke soyabona ukuthi okay kuleli linye icala sisala ngo-x uyi1 ngapha u-x uyi1 usinikeza amatshe amabili. Uyabona ke u-x uyi1 usinikeza amatshe amabili. Uyabona uzolo uchubeka ubone ukuthi u-x uyi1 uzosinikeza amatshe amabili. Kusho khona ukuthi u-x wethu u-x wethu usinikeza 2. Uyabona ke bongakhumbula nje ukuthi into oyenza ngapha kule cala fanele uyenze futhi kuleli linye icala. Thichubeke manje ngenze ezinye ibonele kuze izohlala ekhanda lendlela yethu yokuxazulula isibonelo esinjena. Uyabona ke 3x usinikeza u15. Ungayenza ekhanda lesibonelo lesikuze uthole impendulo yakho yaka x, kodwa ke thina siyenza ngalendlela yethu yokucala kuze sizoqonda ukuthi ibonelo ezinjena uzixazulula kanjani. Uyabona ke mase kusona ke into engapha sizoyenzani? Sohlukanisa ngo3 i-coefficient yethu. Into oyenza ngapha kumele uyenze ngalo kuleli icala. Ingakho ke no15 sizomhlukanisa ngo3. Uyabona ke? Yabona ke manje sikulula kanjani? So yazi nje ukuthi bosuthola isibonelo esinjena vele uhlukanise nge-coefficient yakho, uhlukanise kumabili amacala. Masihlukanisa ke sithola ngakhi? Ngapha sisala ngo-x u15 mawuhlukanisa ngo3 usinikeza ngakhi? Sisala ngo5. Uyabona ke sesixazulile ke isibonelo sethu x wethu usinikeza u5. Enye indlela ungayixazulula isibonelo esinjena ukuphinda phinda. Uyabona ke i-fraction yethu yaka 1/3 kuyafana lokhu nokuhlukanisa ngo3 ngikutshengise kanjani. Uphinda phinda 1/3 kuwamabili amacala sotholani 1x ngapha kuleli linye icala, kuleli linye icala sithole ngakhi? U15 phezu kwa3. U15 phezu kwa3 kuyafana nokuthi thini? 15 ohlukaniswe kayi3 kuyafana. Yabona ke sithola u5. U-x usinikeza 5 njenga kulesi sinye isibonelo sethu sokucala. Yabona ke indlela izo le indlela ezimbili ongazisebenzisa ke. Wena ufana ukhethe ukuthi iphi indlela yakho obona ukuthi ilula for wena. Asiyenzeke lesibonelo ukuthi sobona ukuthi yangena yini ekhanda lendlela yokuxazulula ibonelo zethu. Asithi ke sino 2y ohlanganiswe no4y usinikeza 18. Uzokwazi ukuphendula isibonelo esinjena? Ucala phi ke kunesibonelo esinjena? Phela manje sesinama coefficient amabili futhi sinama variable amabili, kodwa ke uy la nalo y wesibili usinikeza into eyodwa. Ukhumbule ke lokho. Manje ke sicala phi ke kusibonelo esinjena? Sothini? Sisibhale eceleni ukuthi u2y kuyafana nokuthi sinabo y ababili. Ngizobhala ke abo y ababili. Sahlanganisa futhi nabo y abayi4. Ngakho ke sobhala ke abo y bethu abayi4. Basinikezani 18. Kuba lula ke bosoyenza kanjena ke. Manje ke fanele sithole ukuthi abo y abayi 1 2 3 4 5 6 basinikeza u18. So bhala sithi abo y abayi 6 kuyafana nokuthi sithini 6y sinikeza
18. U2y mawuhlanganisa ngo4y usinikeza 6y. Enithi? Kodwa ke fanele sithole ukuthi uy wethu kahle kahle uyini kulesibonelo sethu. Yabona ke manje sekubalula ke uzoyenzani? Uzohlukanisa ngecoefficient yakho. Coefficient yethu lana yini? U6. Masihlukanisa ke u6y wethu sihlukanisa ngo6. Khumbule futhi into yenza ngapha kuleli cala mele uyenze futhi kuleli linye icala. Ngapha ke basihlukanisa u6y ngo6 sizosala no y wethu. U18 mawuhlukanisa ngo6 sineza 3. Uyabona ke sesumtholile y wethu ukuthi yini. Futhi nawe ke ungamfaka u3 kusibalo sethu uzobona ukuthi vele usinikeza u18 u3. Uyabona ke? Ngiyathemba ukuthi lokhu kuzokusiza kakhulu futhi ke kuzohlala engqondweni yakho ukuthi ibalo ezinjena zixazululwa kanjani. Kuze sibonane futhi, ngiyabonga. Bye bye.